zesintu. Ubani ungenasi stress? Sonke sine stress. Ngabe stress semali? Mikhiqizo kwaphila mzimba isiyatholakala ngakini. Esowethu Goli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043. Ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864. Engonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817. kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 56. Silapha ke kumngeni road kwaManchester. Kalixesha ke singena ke isigaba senqubo phokana sithi ke umxholo nencambu zesintu njengoba besitshilo bake sizoke sibe nodlono ndlebe naye phake ubaba uMavula sixoxa nje kahle kakhulu ngazo ezidla umzi ngelixesha. Alright, maningapholisa maseko namhlanje esoke sixoxe kakhulukazi ngendaba ethinta ke ukubaleka kwamaphupho. Namhlanje ke anedlala umva echaza amaphupho echaza umuphupho ukuchaza ukuthi namhlanje uzoyichaza yena bake singena kanjani ngapha le kubaleka kwamaphupho nanokuthi kubaleka ngakanani mawuphuphile uvuke nje uyofuna ukwazi ukuthi uchaza ukuthini lokhu ebekuvela. Khumbula ngena ku YouTube ubhale Phila Mzimba le ngxoxo uzoyithola live ngobunjalo bayo. Khumbula ke na ku Facebook ngabhala Phila Mzimba, TikTok ngabhala Phila Mzimba na kanjani. Asihambe sekumkhulu mkhulu masikubulise sikwamkele kumsakazo izilo Mzansi FM. Sibingelele mfoka Mthwese, sibingelele nabalaleli ngalesikhathi. Phinde kwalovuyo basibe endaweni namhlanje mkhulu sixoxa apha kumxholo nencambu zesintu. Ndiyazi uhlala uchaza ukuthi umxholo nencambu zesintu uchaza ukuthini. Namhlanje ndifuna umphulaphuli abe clear eve ngawe masithi sibheka kakhulukazi indaba yamaphupho. Ulindele mhlamba sizowachaza ba muphupho ukuthi kodwa ndiyazi uzoyichaza kakuhle ke wena. Asingene da. Okay. No lokhoza into yamaphupho ngifuna siqale ngiyavuma balekile ngempela kodwa namhlanje ngifuna siqale si understand ukuthi amaphupho aza kanjani avelaphi. Amaphupho ahlukene kabili ukuza kwawo. Ekhanda lomuntu linogesi. Kune factory kagesi la ekhanda. Kukhoneza njengomyalezo ovela kubantu abadala isibonelo la bekhuluma nawe ulele. Bese kuba khona amaphupho asukela ezintweni ebezenzeka ngempela. Ake ngikwenze lesibonelo sisakhula abantu besanaka kakhulu izinto zesintu. Bekujwaya ukuthi mase kuzolalwa mhlawumbe uma udlala isingane nje sencane kuthi ungayidlala isingokwethuka ngoba izothi nobisilele ithuke iphuphele yanto beyenzeka. Manje ke ezinye amanye amaphupho ke aqhamuka lapho ukuthola ukuthi kade ubalisa emini ngezinto ezithize mhlawumbe empilweni yakho nje bese uyaphupha. Amanye akubona umyalezo wabantu abadala aqhamuka ezintweni ebezenzeka ngempela usukwini. Khumbula alekelela ingqondo yomuntu njengoba yazi ubuchopho obuhlukene kabili. Khona lo buchopho esithi unconscious mind, kube khona lo esithi usubconscious mind. Uzokhumbula esikoleni wawufundiswe ngokuthi uconscious mind ilobuchopho obumhlophe, bekhona lobo bugrey obizwa ngesubconscious mind. Uconscious mind yilo othi mawubona intombi iveza cleavage nobukade ungeke uyishele ngoba usuyaheheka. Othi mawubona intombi iqephezile noma ihleli kabi ugcine soyifuna. Mawudlula eduze kwendawo kunuka iphunga elithize lokudla nobungalambile ugcine sowungenudla. Kusho ukuthi le ngqondo yenza amaphutha esebenza ngokubona ngeso. Bese kuba khona le
ongayifanisa noNkulunkulu ekwazi ukusho ukuthi usulingeke bese yakukhuza ithi cha hlehle emuva manje ke ebusuku mabekuthiwa awuphuphi le system yokuthi uphuphe ibingekho ibingasho ukuthi umuntu mayelele ifactory sokuvaliwe kusho ukuthi akukho performance yensakalayo ekungaba namathuba amaningi ukuthi abantu bangasabefile so ke mawulele ziyabuya zonke lezi zinto kwesinye isikhathi umuntu ngoba kuba nzima ukuyi-understand ngoba umuntu sesamchaza ngokwenyama sangam-understanda ngowomoya ukuthi umuntu kahle kahle umoya umzimba lo inyama yindlu ahlala kuyona yingakho mawusuphumile lo moya la iphelele umzimba kodwa uyezwa kuthiwa akekho umuntu kuthiwa usibani uzwile ukuthi akasekho umzimba uphelele la is because yindlu ithempeli ekuhlala khona lo moya ke yilo okwazi ukulawula ukuthi inhliziyo iphampa igazi ubuchopho bu-circulate igazi kuqale ke manje kube nezinto ezenzakalayo ukwazi nokuthi mawusho into isho yenzeke isibonelo amaphupho ekuqaleni kwakuyi message yayikwakwazi ukuthi imessage esuka kuNkulunkulu yayingesuki nje kubantu bakini kodwa wakwazi ukuthi inkulumo esuka kuNkulunkulu nokuchaza uzokhumbula nje mungawafunda last week sasikhuluma ngo Daniel chapter 2 verse 44 again for God's sake I understand ukuthi why abantu befunde kangaka lesikhathi samanje kukhona Google kukhona dictionary mhlambe nawe ungakungiphendule nje umsakazi indaba kusafaya ngini convince ukuthi Egypt ila eAfrica why kwenzimanga uku-understand into esimple kanje ukuthi iEgypt ayikazi bekwenye indawo ila eAfrica yayivela ila eAfrica yeah cha ngifuna ukwazi ngoba nawe akaze ngizwe ukuthi uyayikholwa lento mangithi iEgypt la eAfrica abantu balowo bemile nje kwakungabelungu kanjani la eAfrica hayi ndiyakholwa la eAfrica yabonga uJoseph wayichaza amaphupho echazela uLukhuza mawungafunda nje mawufuna uyi-understand into engiyishoyo ungaqala nje kuGenesis 35 kodwa ke bengifuna ukukhuluma uGenesis 41 okay uFaro uphuphile ukubona mawuphuphile ulizwe uphupha ukuthi belilibi kodwa manje uyalikhohle ukuthi bekuphuphani letha alone incazelo kwalona awukhumbula ukuthi belithini angithi uFaro kwakuyinkosi yaseGibhithe ngokolimi lami namhlanje ke bo president la so abezeke zonke izigungu lezi zihlakanipha abantu abasurround ngabathi mayixakekile ababiza ababekela ekusho ukuthi upresident ubiza icabinet yonke ukuthi 1 mayimtshela iphupho ukuthi uphupheni 2 mayimtshela ukuthi belithini behluleka bonke wazi wacasuka kwase kuba khona oyedwa owathi kunomfana wamaHebheru ngabacindezelwa labo okwazi ukuchaza lamaphupho waseyamletha wafika uJoseph walichaza kanjalo khumbula uJoseph wayewachaza amaphupho esemncane echazela noLukhuza nabafowabo beze babe nomona now mawuqhubeka fast forward uya kuDaniel lo Daniel 2:44 bengithi asufunde last week mawuzofunda uDaniel chapter 2 wonke uzobona nalapha futhi ukuthi inkosi uNebukadnezar akuseyona manje yaseGibhithe sengiyaseBhabhiloni naye yaphinde yaphupha iyalikhohlwa futhi iphupho ukuthi belithini yenza njengoba kwakwenza uFaro ethi makalokhuza makubiza icabinet yonke icabinet yehluleka yasikhipha ukuthi ngendlela liphethe kabi ngayo yakhipha umyalezo ukuthi bonke labantu ababulawe because kusho ukuthi akekho umuntu ohlakaniphile la then ke kwase kuba khona owathinta uDaniel weza uDaniel wathi abangabulawa
waseyamchazela iphupho ukuthi uphuphe isithombe esikhulu esisabekayo esinekhanda ligolide wabala ukwehla okubalekile ukuthi ufike kube likhanda ligolide amahlombe nesisu isiliva kuye ngokuya kube ibronze kusho ukuthi imibuso iya ngokuyithamba bawiki lesithombe simele lokho ngoba khona la ethi khona ngizama ukubonisa as much as ukuthi isikhathi esidala Esidala kakhulu. but njengamanje kulela phupho sikulona leyandlela uDaniel wayichaza ngayo. Yeah, sikuyo ngo. Uthi kuyoba khona umbuso ke manje uyovuka la kuyofana ukuhlanganiswa ubumba nensimbi. Nje uba wazi ukuthi ubumba nensimbi asihlangana. Nalo mbuso uyozama ukuzihlanganisa kodwa ungahlangani. I-Rainbow Nation. Uyayibona njengoba namanje sithi sinto eyi-one. Wayamuthi uyabheka kwenzeke. So le mibuso iqhubeka iziyofika kuleya ndawo ka Daniel chapter 2 verse 44 la ethi ezinsukwini zalamakhosi uNkulunkulu wasezulwini uyoletha umbuso obukhosi bayo bungayunikelwa kwezinye izizwe kodwa uyochoboza yonke leminye imibuso. Now makuthiwa uzochoboza kusho ukuthi kuzoba nempi. Akuzoba yilento enilindele le ukuthi nihlile. Goqhamuka nivele umuntu ozothatha nandizi senihambe kuzoba nempi bese iyaphela lento. Ubona izikhali zonke lezi ezikhona o nuclear bomb, nitrogen bomb, ama missile imicibisholo lekhona, ama jet, ama fighting jet, ama warships olwandle. Umbuso ufune ukuzibulaleyo lezi khali zakhela ukuthi zisetshenziswe. And lo mbuso lo esikuwona uzozidestroya wona usebenzisa lezi khali. Then kuzoqala umbuso omusha lokukhulunywa ngawo la abantu bezoba becabanga indlela right besenza izinto ezi-right la uNkulunkulu ezoba yi-one bezophela bonke labanye uNkulunkulu because uNkulunkulu uyi-one ilo sithi umoya ilapho la soba sesiqala senza izinto abayosinda lapho because impi njengoba zakhiwe ngiyakutshela njengoba zikhona lezi khali ezingaka zakhiwe ile civilization izozidestroya ngayo because njengoba ithi izochoboza yonke lemimbuso that means ikhona impi ekufuneka ibe khona ekuyimpi ebekwe uNkulunkulu ukuthi ayibe khona because naselokhuzini nangesikhathi kuphupha uAbraham kuGenesis chapter 15 washo ukuthi yazisisa ukuthi inzalo yakho iyohamba ithunjwe iminyaka yo400 ngemuva walo 400 ngoyikhulula ngibese ngiziphindisela kuleso sizwe inzalo yakho iyoba yifa iyoba indlalifa yayo yonke into ebiphethwe lesizwe lesi akunzima ke nala ukubona ukuthi khumbula zonke lezi ndawo engikhuluma ngazo bezila eAfrika ayikho ese-Europe. Yeah. E-Europe iBhayibhelini iqala ngesikhathi sikhuluma ngeNew Testament. Ilapho ke la kuqala khona eEurope ku replace abaprofeti ngabapostoli. Kushintshwa amaholide wonke isabatha selibange sonto lingasabi ngomgqibelo. Ilanga usuku lungasapheli mangaba kushona ilanga selithwala uphela phakathi nababili silele. Ngakho ke amaphupho kusukela kudala ayida iqhamuka uNkulunkulu noma abantu ezintweni abezenzeka emqondo bese ebusuku uzibuyisa ubese kuqhamuka impendulo lapho kusho kwenzeke amaphupho wonke ayafezakala akafani nokuhlola la usuku uphuma uyohlola esangomeni noma uyohlola kumthandazo noma kubani into ezengephupho kanjani na kanjani yenzeka umehluko yilona ke ukuthi mangikuphuphile kwenzeka into embi kuwena faya ngikutshele
bese ngilo ngixoxela wonke umuntu engihlangana nje ukuthi yazi umuntu wesingiphuphe kwenzeka kanje liyavaleka iphupho umuntu okwazi ke onesiphiwo sokuthandaza uyakwazi nokulithandazela iphupho elimbi livaleke ngoba njengoba lisuke livezwa lesibonakaliso liphelele lesuke lisengavaleka bese kuthi mawuphuphe iphupho elihle awulixoxi ukwenza ukuthi lifezakale ngoba uhamba ulixoxa uthi uyaxoxa xoxela umuntu abe nenhliziyo embi ukuthi belingaphushwa ngani yimina ligcina livaleka ke ngezinhliziyo njalo njalo ngakho ke amaphupho iwona akwazi ukukhombisa impilo mayiphakama noma ishona phansi isibonelo awukwazi ukuphupha amakaka ubese ulindele ukuthi usuku lakho lizoba luhle okanye uthi hayi bekuzenzekela nje amakaka isayini ukuthi kunesichitho esingenayo ngakho ke awudingi ukusuka umuntu uyohlola into oyidinga ukuthi ufune into yokususa leso sichitho kuphela uNkulunkulu imvelo uyidalile izimpendulo zikhona zonke lezi zinto lezi ezinye egcikeni unazo uthi zimbali yeah into ngabe uyikhala nje manje usebenzisa uziklini isuke yonke lento obhekene uyaphupha ilangabi lomlilo it doesn't matter ukuthi ulikuphi but nje once uphupha ilangabi lomlilo ulaka labantu abadala lolo sekufanele ke ubheke ukuthi qala before uphume yohlola nibheke la ekhaya ukuthi kungaba yini engathuthelisa abantu abadala ngoba for sure niyayazi ayithi niphila la ekhaya niyazazi izinto ezirong enizenzayo la igcikini sibonela amantombazana ngenisa abafana kwesinye isikhathi bazolala la athi indlu yami omunye asebenzisa ukuthi yena uyasebenza kusokuphilwa ngaye la omunye uthola ukuthi umfana usehlala la so uqhamuka ke wena ke mayivela kuwena leliphupho alihlezi lisho ukuthi ithongo lidinele wena but likhuluma nawe ukuthi nasi simo sethu sikusona njengamanje uma kuwukuthi amandla unawo kuyilungisa lento mhlambe lo muntu okuyena owenza lento okanye uthwele la ekhaya so awuna amandla okumnqanqala xoxa nalo ithonga la usho ukuthi cha nama ngihambisana nayo lento inkinga amandla ami aphela la ngoba mawuthule lithatha ngokuthi kusho ukuthi awulaleli lento likutshelayo na ulilalela uyenzi li end up nawe selikudalela izinto ezithile ezimbi so kubalekile ukuthi amaphupho singawathathi kancane yeah because ayinkulumo ephelele ekungabe iqhamuke lokhuzini buka nje izambatho sikhona isayona somlungu sowakwasibona siqoka ijazi lamajazi la amandla asikho mkhulu asikho but angithi uyazi ukuthi lamajazi alapha kuLeviticus asuke eBhayibhelini akasuki nje yes umuntu acingele yena asuke eBhayibhelini amalokhoza ama uniform ngiquote amaZayoni ngoba ibona abantu abasebenzisa lama uniform kakhulu khona le uniform nje ukuthi esontweni lethu siqoka ukuthi bese kuba khona le ulele uziphupha uqoka into ethize phupha uqoka ijazi elinembala kanje nakanje ijazi lamandla lelo eliqondene nawe lingahlangene neuniform engayona into evela kunoma ubani okanye uphupha induku yethusi okanye intambo le umkhumbi lentambo lenkulu enembala yonke namabhayi kanjalo neziphika zonke nje lezi zinto ezingena ekuthandazini leyo nto isuke isho ukuthi lo muntu umuntu onesiphiwo esikhathini esiningi abantu abavezeka lezo zinto ngabantu abasuke benesiphiwo sokuphilisa abantu kwalapha emajazini khona engingakutshela nje ukuthi mawuphupheleli leli lisho ukuthi imitha uyithinta usebenzisa iziwasho kuphela
okanye kwazona lezo ziwasho kufaka kube zibe ngamanzi athandazele kuphela but afike agela imgilingwane emkhulu ngalo manzi yes so ma ungenawo amandla okuzithungisa lezi zinto sebenzisana uba amakhandlela amawuthi awunalungelo lempepho ngoba nayo impepho njengoba ubona kungazathi ku street ayishiswa noma uba kwakusuke kubalekela ukuganga hayi ngoba kwakunjalo impepho ingashisa noma uba kodwa emsamo akukwazi ukuya noma ubani ekungasho kodwa ukuthi mawusendlini yakho ushisa impepho let's say umuntu kunikezile umuthi othize athi ushiswa nempepho akukuvimbi lo but impepho muzoyibheka ngokwasemsamo ilapho la kubaleka khona ukuthi uzokhumbula ukuthi ngokweBhayibheli again siqhubeka sithi ngabelungu impepho iphuma endlini yabaLevi ekusho ukuthi la kuphuma khona abapriest ngokweBhayibheli iBhayibheli iTestament leli kuthiwa iTestament elidala makuthiwa iTestament elidala sisho uGenesis ukuya encwadini kaMalaki iTestament elidala lelo bese uthi kusuka encwadini kaMateyu ukuya encwadini yesambulo iTestament elisha but thina siyazi ukuthi ke lezo zincwadi aziphelele kukhona ezu15 ezakhishwa ezibizwa ngeapocrypha iyatholakala nangona ingatholakali kalula kodwa nje iyatholakala iapocrypha uma bookshop athize kwesinye isikhathi uyacela bakuhotele ekwazi ukukuvezela ke manje abantu ongakazi uzwe ngabo njengomathusela eBhayibhelini elapha elugo yakhishwa lapha eBhayibhelini because ngabaprofeti ababekhuluma izinto zithanda ukuthi ukucaca ziqine nje zithanda isibonelo kunezinto eziningi esizidlayo uthola ukuthi babephoqa abantu ezazenza ukuthi umoya wethu spirit lesibe ngikhuluma ngaso sesiphiwa sehle so mawuthawudli ayithi uzokhumbula noDaniel kwashintshwa amagama because uDaniel wayebeltishazana banikezwa amagama ezithixo zaseBhabhiloni hayi lawabo bashintshwa banikezwa ukudla ukwenzela ukuthi balahlekane nalesa spirit ababenaso banqaba bathi bazodla amalokhuza imifino baphuza amanzi ingakho kufika lelaphupho nje uNkulunkulu esebapromoter because uJosepha wathola ipromotion enkulu na eGibhithe kanjalo noDaniel wathola ipromotion enkulu kabi eBhabhiloni ngamaHebheru lawo izingane zamaHebheru lawo isiHebheru every day abantu abamnyama bayasikhuluma bengazi because isiHebheru abantu again bazitshela ngesabelungu ngenxa ukuthi bavalwe leyanto yaseyabelungu baseIsrayeli ama-Israelis angithi khona ama-Israelis labelungu babona belapha kube khona ama-Israelites abantwana ngokwelineage abaphuma kuIsrayeli umuntu umzukulu kaAbraham uyasakaza kufaya ngabe izindaba yazazi kukhona abantu abamnyama ayikhulunywa leyo nto akukhona eyodwa imidi eyikhulumayo 1966 uMartin Luther ebulawa ukhona inkulumo wayekhuluma ethi ngifuna ukwenza intando kaNkulunkulu ngiyambonga ngoba ungivumelile ngenyuka ngaye entabeni yesithembiso ngiyibonile intaba yesithembiso kodwa ngiyazi ukuthi mina ngeke ngifike khona because ngalesa sikhathi ama-philosophers abelungu ayibatshelile ukuthi uMesaya uzofika ngalesa sikhathi ngama-60s hayi manje so bambulala bezitshela ukuthi sekuyena lo Mesaya ngaleso sikhathi kwakuphuma igroup
yabantu abamnyama ababephume eAmerica ayikuyibona ababephethe le message le babezitshela ukuthi kuMartin Luther baphuma beza la eAfrica bahlala eLiberia isikhathi esithize ngo1969 base beyongena eIsrael balapha eIsrael from 1969 till namhlanje bakhe isiko akuqhekeza endlini zabo akekho umuntu onengane ongashadile ngabantu abamnyama la bengikhuluma ngawo bayokwakha lo mbuso engithi kukhulunywa ngawo lapha kuDaniel chapter 2 verse 44 ngeke uyibone ngisho SABC ngeke akutshele le nto but mawungena ukugooglisha uthi African Hebrew Israelites of Jerusalem uzoyibona lento ngisho is there isaqhubeka namhlanje bane culture nzima at some stage ilokhuza uhulumeni wase-Israel ukuquma lelahlazo lezinto abazenzayo zokubulala abantu bake baxoxa because bayi community ezimele baxoxa bathi bacela ukuthi amanxusa wonke azomela izwe lase-Israel aphume kubona because bona baphila impilo engcwele base bethi asinankinga soloko uzovuma sihambe selikhuluma leliqiniso selikhuluma ukuthi uNkulunkulu umuntu omnyama neqiniso kuyahlangana ngingakuphathela izincwadi ongeke uzithole azikho la ezitolo incwadi ethi God the Black Man and Truth incwadi ethi Imitation of Life uMessiah and the End of this World ziningi ekwazi ukubonisa nokuthi ikhalenda lalime kanjani iHebrew calendar so ngithi kuwena uyasikhuluma iSebheru ungazi mawuthi nje Sabatha iSebheru leso because igama lithathwe kuShabbat mawuthi baba uthathwe kuAba iSebheru leso mawuthi mama uIma ngeSebheru so mawuthi ya igama likaNkulunkulu lelo yeah amarasta acisha ijobethi ja but khona ayaziyo ozethi yaman meaning man of God uyayiva yabo so lento ifihleke la ingako ke kuthiwa mawufuna ukufihlela umuntu omnyama iqiniso lifaka encwadini is because even laba abagxi iBhayibheli abakazi balifunda abalazi bezwa kuthiwa lafika nabelungu bangasayingena balibala ukuthi into eyenzekile abelungu bafika benza ucwaningo bathola ukuthi amandla ethu akuphi base bebhala lonke isiko lethu balifaka encwadini le esithi iTestament elidala kwasho ukuthi liyabadida kwabona and abazimisele ngokuqhubeka nawo ngoba eyabe imission ehlukile kunalethu abelungu beza ngoba siwile hayi ngoba behlakaniphile masiwe embusweni kaNkulunkulu ipunishment khumbula kuDeuteronomy chapter 28 kuyonivusela isizwe esiqhamuka kude siza njengokundiza kokhozi esikhuluma ulimi ongalokuqonda esinobuso obujamayo esiyofika sibiza obaba abadala kuthiwa ogarden boy omama abadala kuthiwa kitchen boy so is there eBhayibhelini but as long as ungalifundi ngeke uyazi lento ngisho kwenza ukuthi kube lula nokubona umehluko phakathi kweOld Testament neNew Testament ukuthi akukhulunywe into efanayo ngakho ke lamaphupho awatholi lapha kwiNew Testament eclear ngalendlela engichazela ngayo but ngala mawufunda nje iOld Testament iyakuvezela ukuthi kwalento yamasonto akufake ngabayikho lento yamasonto yakhela ukuthi abantu bangayi uNkulunkulu bazitshela ukuthi uNkulunkulu lapha bakhona because kunoNkulunkulu bakhona emasontweni then lo wemvelo akekho umuntu okhuluma ngaye yabo because mawuthi ngosuku elithize ukhonza uNkulunkulu ukhonza abani ngalezi insuku kwaphela ukukhonza into eqhubekayo so kufaka ngabe uyazibuza nawe uthi okay mina ngikhonza ilanga elithize
uNkulunkulu. Mina ama spirit awu2 uSathani noNkulunkulu. Ayi. Okuhle nokubi. Akubi. Mawuthi ke unosuku olulodwa insuni eziwu7 lokukhonza umoya omuhle. Kusho ukuthi insuku zakho eziwu6 usukhonza lo moya omubi. Then kukonakala ingawo ungaka emhlabeni. Ake sidayise mkhulu. Sibuye siqhubeleke nayo inqubo. Hey, namhlanje ngathi sithola okukhulu kakhulu ulwazi ke yona into ebaluleke kakhulu. Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 okanti siyatholakala nasefolweni ku069 198 1864 engonyameni sitholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePinetown sitholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale sitholakala enambeni ethi 079 730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi. Khuza nawe lalela izingxoxo nsuku zonke kuyizwi lomzansi FM. Chesterville, Westville, Mayville, Katomena, Sydenham, Overport, Morningside, Newlands East and West, Lindelani, usithola ku98.0 FM. Izwi lomzansi, yizwe umehluko. Alright, kubi igama la isijokla Gold City ngelixesha Mzansi Talks kwisigaba pho sithi khona ke umxholo lencambu zesintu mkhulu. Sibuyile kwakhona. Zimbini kuphela into endihala ukuphala ngazo nje. Uyabona ukungafundi okungathanda ukufunda. Andisho kaloku wonke umuntu. Kodwa nje ingathi ikhona lento yafakwayo ekufundeni kumuntu kakhulukazi. Phinde futhi unye kuPaula ingabe mhlambi kwelixesha esiphila kulo thina ngoku ukhona umuntu ongaqhamuka eze njengoba bukhotha amaphupho phaya eBhayibhelini befike bechazelwa abantu abaziyo ukhona ongatsho mhlambi ukhona umuntu ongaba nenhlahle ukuthi ngaba inhlahle noma ngibeka kanjani mkhulu ufike kuye umyalezo ukuthi emva kwexesha elithile ke into ezokwenzeka umhlaba wonke noma kuya ngokuthi ubungcwele mina ngibabona every Thursday nangomgqibelo ngabantu aba-ordinary abagibela amatekisi akuzona ezigwili every week ngiyabonana nawo omunye elishwe iphupho kunabantu umthwesi abangaphuphi ngekaphuphe noma uba mhlambe wena ngakuphupha ngoba nawe ungena phansi kwabantu abangama celebrate uthi uphupha president uphupha amakhosi exoxa nabo bemtshela izinto uyabo but yena kimi privilege yami ngeyokuthi yena akakwazi aka understand mina afuna ngemtolikele ukuthi belisho ukuthini uyayibona abantu basaphupha nangona i-level ye consciousness ngeke izifane ngenxa yokuthi ukudla ekudliwayo kunezinto eziningi ezirong so sibuthaka namanzi unama chemicals amaningi asemanzini esiwaphuzayo njalo but iqiniso lithi abantu ukhuza basafika nama ngikade ngikhuluma ngamajazi ngiyakutshela ukuthi amajazi aqhamuke kuphi but
ukuze understand izinto kufanele siyeke lento le yokubukela umuntu omnyama phansi. Ngike ngathi ngelinye isonto ngithi abantu abamnyama bebodwa bayadinga uke bathola ithuba lokuba bodwa nje bazi understand bafunde nokuzihlonipha bebodwa, because once kwakhona ezinye izizwe abahloniphani ngisho phethe mayekwanika ithuba lokuphatha abanye abantu abamnyama uyobacindezela ufuna ukuprova kule nhlanga lezi ukuthi yayibona leyo nto. Mina angisoze ngiyivume into ukuthi abelungu bahlakaniphile kunabantu abamnyama. Buka njengoba ngikutshela yonke into yabo makuzwa kwezokwelapha odokotela mayekunika ayikho into engena side effect eqhamuka kubona. Mayekunika into eqeda ubhlungu iyakudrug udakwe abupheli ubhlungu iyaqhubeka lento ngaphakathi yenze. Kwesinye isikhathi ukunikeza into yokuqeda ubhlungu bekhanda lento ngaphakathi idla amaphaphu nobidla isibindi. Ubuke nje nama risk abawathathayo lento gibela ibhanoyini uthule phezulu wehle uthembe iparachute nanokuthi ke originally umuntu wadalwa umuntu omnyama iscience yakuprove lo zonke lezi inhlanga ziphumela kuthina zonke zazingekho. So ke umuntu omnyama njengamama ukukuza abantu bethi Africa is a sleeping giant kusho leyo nto ukuthi akushiye ukuthi izindonga amawa seAfrika amahlathi kusho wena mhla wavuka uyobona ukuthi wena ufida umhlaba wonke. Komanje nawe ungasebenzisana umqondo ucabanga ukusabalala ayikho into eyenziwayo umuntu omnyama engekho. Ubona lamadolobha akhona omunye angasho athi yes bobuhlakani babelungu because bane privilege bona baphethe, but ngeke bakho umuntu omnyama engekho. Zonke lezi zinto ezikhona ezobukhazikhazi kunesandla somuntu omnyama, kunegazi lomuntu omnyama. Ngakho ke thina sene privilege yokuphupha siyazi ukuthi amaphupho ayafezakala mawazibile kuba khona izinto ezimbi ezikwehlelayo kulawa suke emabi. Siyazi futhi ukuthi amaphupho amambi ayavalwa. Amanye nje amaphupho asukela ekuthenini kulento obuyibuza nje esichitho. Mucabanga mangabe ulela umuntu awumazi ukuthi lo muntu uyakuzonda akufakele isichitho bese uyavezelwa ukuthi kunesichitho esizongena. Kuya ngokuthi uclean kangakanani nokuthi uconscious kangakanani. Kwesinye isikhathi uzophupha mina ngikuchithela ngebhakede lamasimba ekusho ukuthi uyavezela ukuthi sisuka kimi. Akuyona into endala into yenzeke ebantwini bamanje le. Kokunye uyaziphupha ufakele isiphandla noma ufakele iwashi ekusho ukuthi khona isiko elithize umsebenzi othize kufanele uwenze oqondene nawe la ilokhuzi la ekhaya. Ngakho ke abantu abamnyama mabengase bamove bazi understand ngokukamoya ba understand lamaphupho ukuthi akuona amaphupho nje afika nje namaphupho ke amambi alethwa imimoya emimbi ngoba abanye bayakwazi ukuthi avuse umuntu oswashona kubelethisa isipoki uloko uphupha wenza ucansi uphupha ucindezeleka yonke leyo nto le. But lokho ukuthi uyaphupha kusho ukuthi khona umuntu okuhlebelayo, ukhona umuntu okutshelayo okugadileyo owazi ukuthi oseyazi indlela yakho yakusasa. Exactly. Kokunye nje wabe ngisho ukuthi kuya nginangawe. Kokunye uyakwazi nje uzwe nezwi kube ngathi khona izwi likuthe. Then mawukwazi udinga nje ukunderstand into kamoya kuphela uzibambe lento. Ake ngime lapho sengikhulume kakhulu but ke mangiyivala. Yeah. Ngiyabathanda abantu bakithi. Angiqondile ukuba offender kakhulukazi laba basontayo. But makufanele ngikhuluma iqiniso. Ngiyakhetha ngoba uNkulunkulu umele iqiniso ngala. USathane umele amanga ngala.
ngiyakhetha ukuthi ubani engim-offendayo phakathi kaNkulunkulu noSathane. So angi-offend abantu abakithi, ngi-offend uSathane ngoba uyena oqamba amanga okhohlisa abantu. So iqiniso na next week ngizoba ngibuya nalo. Ya kunjalo ke mphulaphuli ke singena ke kwisigaba sakwaphila mzimba ngalixesha khumbula ke intetho lena ke ubaba Mavula ke aza nayo ezimeleyo engahlangananga nezwi lomzantsi sixoxa nje uyifumana pha kwaphila mzimba na kanjani ke mkhulu ake singene kwindaba zakwaphila mzimba ngicela ukuthetha namhlanje uhambe nazo ndibona ixesha pha ya asibonge mfoka Mthwesi masikhuluma uphila mzimba sikhuluma isikhungo sokwelapha ngamakhambi esintu neziwasho siyatholakala ePietermaritzburg, siyatholakala eJohannesburg eSoweto, siyatholakala eFolweni, siyatholakala eHammersdale, siyatholakala eNgonyameni, siyatholakala eStenga, siyatholakala nala eThekwini emakethe. Ngizoshiya inamba yala eThekwini ke makukhona okulezi ezinye izindawo angasithinta kuyo. Njalo ke ngolwezini esifuna ithuba lokuthi kungaba uhlushwa ngamaphupho, kungaba uhlushwa ngezinto zamasiko, khona umsebenzi othize noma yini nje ufuna ukuchazeleka ngayo kulezi zinto zesintu ezithinta amasiko nempilo yesintu nezinto zikamoya. Olwezini esifuna lelo thuba nangomgqibelo uze nazo sikuchazela amaphupho. Ngiye ngithande ke umuntu ezinephupha lakhe ngoba ayikho into eyinkinga nje ukuthi umuntu aphathe iphupha lomunye umuntu sekuyaba unemibuzo ethize eclarity akasazi ngoba uphethe iphupha lomunye umuntu. Kuba kuhle nje uphathe iphupha lakho ekungenani mawuphethe iphupha lomunye umuntu kube ivoice note kube ukuthi ukuchazelile yena ochaza ngimlalele ke ezikhulumela yena alichaza ngalendlela asolichaza ngayo. So ngolwezini nangomgqibelo sifuna leyo thuba. Then ke zonke izinsuku siyavula kusukela ekseni ngo-8 kuze kuyoshaya u5 ntambama. Sineziwasho ikhombo kamaqaqa mawunenkinga ezichitho amathunzi amabhadi nje izinto zakho mazingahambi kahle ikhombo yakho ikhombo kamaqaqa. Sibe nekhombo yabantu abasebenzayo abahlala ezindaweni ezithize abangakwazi ukusebenzisa imithi kakhulu. Sibiza ngekhombo yewozawoza ke leyo. Nomuntu owenza ibusiness nje iyalunga sesiwasho esisodwa umaqaqa bese kuba iperfume ngakubona ngelinye ilanga ufuna ukuzithinta ngasesikipini kanti iyangcolisa ifuna uyigcoba la ekhanda nasebusweni. Iyangcolisa ngoba phela isimonyo kahle kahle iphunga ungabolinaka umuthi lo. Iphunga silenzele ukuthi mawusebenza ema-office ungangena unuka impepho ngoba ngathi uyifaka empahleni ngcola impahla. Sibe nembiza ukuchatha kubantu abanenkinga ukuphathwa ngamaqolo, ubuhlungu bezinyawo, ukudumba kwezinyawo, uhlala kushisa izinyawo, nalabo amadoda angasakwazi ukuphendula umbuzo wasekamereni kahle ngenxa yokuthi bangcolile. Imbiza yakho yokuchatha ke yakusiza lapha. Abantu abanenkinga yama-ulcer, ama-ulcer ke lezilonda ezibasemathunjini ngaphakathi mawudlopelepele uzokwathi kusika amarisa. Imbiza yomhlume, umhlume ke ngama-piles la ungabona ngokuthi isisu sigcwala umoya uye kanzima etoilet kwesinye isikhathi uze kuphuma igazi. Abanye baze babe nezinsumpu esithonisa ngasese, abanye uthola ukuthi sekwaba isilonda sebehlale kakhulu. Sinayo leyo mbiza isebhudlini leliyelo. Sibe nembiza uzifo zonke ekuyimbiza ephuzwayo esebhudlini elimhlophe. Benembiza edliso esebhodleni eligreen kubantu abahlushwa amadliso. Sibe nembiza easthma esebhodleni elimnyama kubantu abahlushwa ngelokhoza sesifuba somoya. Sibe nekhombo kavula dlozi la kuthiwa kwaphehlwa amanzi amnyama ekhaya, idlozi livaliwe yabaphupha abantu bakini abakhulumi, yabaphupha abantu bakini basemanzini angcolile. Kwesinye isikhathi awubaphupha inhlobo uthola ukuthi bavalwa noma baphendula ukuthi beze kambi. Khona imizi njengasayishisa impepho ngenxa yokuthi mabeshisa impepho kuyagulwa noma behlabile kuyagulwa kanye kushona umuntu. Khombo ke kavula dlozi phethe umuthi oshunqiswayo asihlabi masebenzisa yona ayishisa impepho. Umuthi nje lo okuvula idlozi ubuyise lithujuliwe bese uphinda ungena okhambeni lokulihlamba amanzi amnyama sesifake nesiwasho umaqaqa. Uzonothisa ukuthi umaqaqa ungena kumakhomba amaningi ngenxa yamandla wawo onawo. Ngakho ke siyakhuthaza ukuthi abantu basebenzise lezo zinto mawuhlushwa zezilwane egcikeni
sinazo izinyamazane ezishunqiswayo mawuhlushwa ela kunemithi efakiwe la igcikeni othi mawuhamba uza ukuthi khona izinto ezikhona sina intelezo yokuchela exosha yonke lento matindana nemidliwa ibulale nemithi esuke seyingenile phansi nomuntu wakho wakubalekela nithandana okanye insizwe yeshela ufuna ukuqomisa nobaba wengane ongafuna ukondla uhambela lezi ntabeni uzothatha isikhafulo kwaphela mzimba yonke into yaqonda simbuye sesihleze sibabuye sabanye sebele lokho zene emazweni bezalisile babaleka la babuya sithi khamla so isikhafulo siyasiza kulezo zinto zikanjalo sineminye imithi nje neziqhabo ke izinhlanhla kodwa ke ngiyasho ukuthi siyatholakala lapha emarket muse market kune rank yamabhasi ngaphesheya kwebhilidi leli elinojwayelani engaphesheya kwerank yamabhasi mawusejwayelana unyuka ngama steps ensimbi eceleni kwelokhuza kwajwayelani mawuqala nama steps ibhodi le yalibona libhale phila mzimba ilapho la usithola khona mawudukayo asithole enambeni ethi 066 007 50 43 066 007 50 43 uyazi njengenxusa la kaphila mzimba kusho ukuthi kufanele uhlele ugqoke iskipa sakhona ngoba uyabona nje ngiyibiza ngiyibhekela kuwe azayinakile usuthi ngimeka kahle kunakanje uyabona nje ngiyibhekile ukuthi angigejini siyabonga kakhulu mhla ka6 mhla 6 siyempophomeni siye kokugcina kulonyaka sihlangana elokhuzeni emarket kodwa ke ngemininingwane ephelele yona le number usithinta kuyona ungene ku WhatsApp nje ungene ubhale ufuna ukuthola imilokhuza ngiyacela abantu bayithinta emini ngoba lo muntu ophatha le phone naye ufuneka abuyalale phela unefamily naye futhi ufuneka abuyalale manje momfonela ngo12 ebusuku mina ngoba uyabona ngihlela ubuye ngala iceleni le number ngiyayifonela ngithi ngiyabheka ngo11 ebusuku ngeke ayibambe vele umuntu ngo11 so ngiyacela abantu basebenzise nje isikhathi sasemini at least ngabo 8 abantu bagcina ukufona siyabonga kakhulu Inkosi tata siyabonga kakhulu enqubo ifikele sipheleni ke sibonga kakhulu konke ubani to participate apha enqubeni ke lamigama khaya Tumtwes lobi alobiza Credo lobiza umuntu ke phofu xa sivala rhoqo udodo zobe khona echoice istimalo sothando enkosi yebo kunjalo imikhiqizo kwaphela lakala ngakini eSoweto Gold setholakala enambeni ethi 078-834-8277 eThekwini Durban setholakala enambeni ethi 066 007 5043 ukanti setholakala nasefolweni ku069 198-1864 engonyameni setholakala enambeni ethi 084-557-9817 kanti ePinetown setholakala futhi enambeni ethi 073-993-3638 eHammersdale setholakala enambeni ethi 079-730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga setholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi